everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show. Sibethike manje real novela ke sikhuluma ngothando nesithembu guys. Yay, abanye bathi sketch, abanye bathi it's staged. Like just a lot guys, but ke kule season ngibona ngazuthi cha uMakhumalo hayi engathi izinto ke azimhambeli neze kahle. On the previous episode sibonile ke uMacele ke she's still complaining ngendaba yokuthi ke kuhlukaniswe ingane zakhe kuthiwa zizohlukanisela uMakhumalo ngoba uMakhumalo akanabo ke abantwana. Uyabuza ukuthi ke why kungahlukaniswa ke izingane zikaMayeni. uMayeni akamfuni uMakhumalo and ngeke azavume nje ukuthi kube khona into ehlanganisa izingane zakhe kanye ke noMakhumalo. Umseleko on the previous episodes wakubeka sengazi ukuthi ukuthatha number 5 kuyizathu sokuthi ke asiza uMakhumalo ukuthi ke athole indodana noma ke athole abantwana, of which kule season it looks like it's not about uMakhumalo at all, it's about himself. Uhlaze esho kuMangwabe ethi nje uMusa uzicabangela yena ke eyedwa. Manje kuthathile uMakhulu kade ethe ucanga ukuthatha intombazane yaKhumalo kuzizovusa umuzi kaMakhumalo. So uthatha uMakhwela and uyabona nje ukuthi it have nothing to do with uMakhumalo. Masibuka ukuthi ke yini engasenzeke in future la kuthana nesithembu. Siyabona ukuthi uMakhumalo le season nje akakhulumi kakhulu ngoba uyazi ukuthi akathandwa. Akathandwa nje, she's a hard worker. Uyena umuntu engazi ukuthi financially or ngase imalini impela cha izinto ke zimhambela kahle, unamagigi uyawo uziningi izinto eziziwa uMakhumalo la. So nje ngazi ukuthi hayi akuhambi kahle. Siphinde sibheke indaba kaMacele guys. uMacele ujabule ukubadlula bonke abafazi bakamseleki ukuthi ke kuzofika ke unumber 5. Ujabule kakhulu. Yini emjabulisayo kahle kahle? Ngiyayibuza ukuthi yini emjabulisayo. Yena noMakhumalo they actually want into A1 because noMakhumalo wathi akana inkinga ukuthi umseleki ke athathe ke unkosikazi. But uMacele ujabule kakhulu because ngazi ukuthi yabo may accept number 5. May accept number 5 ngazi ukuthi ubikela lapho ukuthi nani nafike nani nizozo ukuthi unjani ukungena komunye umfazi yabo. uMangwabe hayi I don't think ukuthi uyahamba guys, akayindawo uzoyihlala ngendlela ahleli ngayo nje lapha kaMseleki akakukhula yakhona. No, she's not going anywhere. Asazi guys ukuthi ke kuyozala ke inkomuni. But ke namhlanje ke sibonile ukuthi ke uMusa ke uhambe waya kwaMakhumalo wayobonga ukuthi ke uMakhumalo uyamsupporta eyintweni ke eyiningi ke lapha na ke emzini wakhe wakwaMseleki. Abanye bayabuza ukuthi how kuke waqhuma intuthu lezi insuku ngesikhathi ke abebandla lamaNazaretha bethatha ke lasibone khona ke awubaba badala abagugile abanye babo shema sebekhulile ngampela, obona ukuthi kudala bebona yabo bethatha ke izingane izintombi into engakaze izithintwe eyisasencane 1920 kodwa intombi, the bottom line is ukuthi kwakuyintombi into. So abanye bayabuza ukuthi wona izothula ke nje umseleki ethatha ingane encane njengoba nje ithi kuma 20s yona nizothula ningaphawuli ngasho lutho yini. Abantu bathi lapha sasingacomplaineli ukuthi bathatha ingane ezincane, bathatha izintombi abantu abangazi lutho. uMakhwela I'm not sure ukuthi unawo ingane but ngazi ukuthi unawo umntwana, so ayikho into esoyikhuluma ngoMakhwela ngoba uMakhwela vele usekhulile ngokwempilo, useyayazi impilo ukuthi ihamba kanjani. Lapha ya eBanazaretheni sasikhuluma indaba ukuthi kwakuyingane ezingazi lutho izintombi into zithathwa abantu abadala yabo. So asazi guys ukuthi ibheke kuphile season but nje ziningi inyembezi ke siyibona zizoshare lapha yana. Sayisabona kuMakhumalo naye la last time ekhala khona la kulama episode naye ekhala ekhomba ukuthi ke umseleki umuntu uma ngabe emsupport akamthathele ikhanda. Angazi ngizosimisa indaba yesithembu sakhe Nkosi yami. Kodwa nje
hayi akazi bakithi, angazi yo, hayi kungisazi bunzima. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.